Into eyodwa manje. Uyazi ukuthi mina sikaze sithelelana namanzi mina. Ngingayithanda leyo. Ukuthi baningi abantu abanyanyalesha. And thina saya sawucinga ngisho nakini. Uyabonga dozulana. Uthi nje mina Ngomdala man thina Mana naba. Manje thina Bafana neminyanya nini? Nangu ubhuti omdala wethu ngala. Hayi manje kusukela eThekwini nobhuti omdala. Manje ke manje ngifuna ukukutshela leyo. Ngafica ekhaya kini nangu mfowethu. Yes, mfowethu mina ubhuti kimi lo. Mase ngiphambukile uyangitshela ukuthi mfana uyaphambuka la usimi la. Ngafica ekhaya kini kuthiwa uzanda kuphuma nje. Yes. Yakho ukhishwe Uyakhona waphuma nje and umuza asoshisa. Uyawuthula. Ngiyatshela. Akho fana nojwayela imizi enkawu. Manje ke into eyenza ukuthi mangicungwane mina into eyenza ukuthi mina nguThembe ukuthi sibe ndawoni inyota. Ngibuza ukuthi ngalulu uthi ngibuza ukuthi sasimcinga vele ngoba phela wahlukumeza sizingane. Sibancane. Ngithi mina ngeke mina nojwayela imizi. Ngathemba ngento yodwa ukuthi wangivezela ivovola kwathi impana nali ivovolaami ngithembe sisebenze sonke. Ngiyalo befike mfoko. Uma ngoba shawelela. Hayi wangivezela iSende lakhe nje kuphela wathi kusukela namhlanje ngithemba ukuthi angeke ngisashintsha. Ngizohlezi nginani nangempela wakwenza. Umotoda asingotho umlilo siwothele umdlalo. Ngizodelelwa ngana mana ngicela ukubuza ukuthi uyinto ebuyiplanele la ukuthi mina ngizothatha ingane lapha uthi sa uthatha imndlolo yakho uyinekela kimi. Mana msindazwa iyona into ebuyiplanele. Cha kufanele abafana behlambuluke phela ungizwe bethu umntu